Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwibela eyithonga ngomhla ka-14 November. UNjinji benoNokanda bebekhuluma-ke ngindaba yokuthi u-Ayanda akaziphethe neze kahle, baze bafaka negama likaMkhumalo, besho ukuthi naye uqinisa kakhulu isandla ey'nganeni zakhe, njalo mezonile umane ethi uzozigxosha nje lapha emzini wakoMagwaza. Kuthiwa umuntu akaphathwa-ke guys ngoba uMakhumalo umane waqhamuka kusanjalo wabatshela ukuthi lalelani la, iy'ngane zami lezi, akekho neyodwa ozongitshela ukuthi ngizikhulise kanjani. Guys, kuthe kusanjalo-ke kwabe ngqongqoza umuntu emnyango, bathi mebevula, hayi bo, abakasendlondlo sebegcwele indlu manje bazotshela phela uMakhumalo ukuthi-ke bafonelwe umntwana wathi-ke uyahlukumezeka lapha ekhaya, uvalelwe endlini, manje-ke bazombuza imibuzo. Wathi uMakhumalo, akukho lutho engizoliphendula kunina, lo mntwana enikhuluma ngaye kahle kahle kukubo la, futhi unakekelwa kahle kabi. Bathi kodwa akusikhona lokho esikuzwile ngesikhathi efuna umntwana. Wathi njengoba ngisho-ke lo mntwana ngimise ey'koleni ey'phambili, ngimondla, hlala kamnandi le khaya, nani niyambona nje, ayikho-ke into engathi ningibuza yona, umntwana akekho ohlukumezekile le khaya. Waqhamuka u-Ayanda guys, wazoyikhulumela ngomo wakhe umlomo, wathi wena ma ngikhathele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma unenkinga noSanele bese ukhiphela isibhongo la kumina. Wephoyisa ubona nje njengoba amawindi benyezela eklini naphansi kubenyezela, yimina okade eklina la endlini, ngiyisigqila mina le khaya, ngikhathele ukuba isigqila le khaya. Thathani lo mama, ngithi bophani lo mama njengamanje. Hayibo guys, umane uMakhumalo wahleka ubala, ebona ukuthi hayibo, nakhu ejikelwa amathumbu akhe bo. Guys, emini kabha uNjinji benoNokwanda bamane babheka phansi, bengazi nanokuthi-ke bamkhuze bathini u-Ayanda me-rude kangaka kunina. Amaphoyisa-ke agcina ngemthatha nguMakhumalo, kodwa ngendlela abekade ephoxeke ngayo, umane wakhipha yonke iwashingi wayoyiwasha, eyodubela phela kuyona njengoba nje enyanye kangaka. Hhayi, uyixovile iwashingi guys, uyixove ngezandla guys, esho ukuthi heyi, uyaqala ngqa ukuhlambalazeka kangaka. Yazi lezi ngane ngaso sonke isikhathi uma y'thola ithuba zithola indlela yokuthi ngingamhlambalaza kanjani. Washo ukuthi yena uhlonipheke kabi lapha esigodini sase-Ezulwini, kodwa bazothini manje abantu nomakhelwane mekungena amaphoyisa la kuthiwa abizwe iy'ngane, ithi izobopha unina. Yo guys, uNjinji uzamile-ke ukuthi amehlise umoya, kodwa still uMakhumalo bekade ephoxekile, uze washo ukuthi lezi ngane sekuyisikhathi sokuthi zenze intando yazo. Khathele yena manje, ugeze izandla. Guys, uze washo nanokuthi-ke wazama nakuBanele wahluleka, kodwa-ke futhi-ke waphinde wazama-ke nakuSanele, naye nangoSanele usemane wakhetha ukuhamba ayohlala noNtanzi. Ayanda-ke yena-ke hhayi, ukorobha ngaye phansi ngendlela amhlambalaza ngayo. So she is done, angeke aphinde ayingene indaba yalezi ngane, aziphile impilo yazo ngendlela ey'thanda ngazo. She is done guys. Ngapha-ke guys koMagwaza nangoNtanzi ubhekene ngqo noBanele, uyasho ukuthi mfana, leli ibhizinisi, kade ngikutshela futhi ukuthi ibhizinisi, kanti-ke bengifuna ukuthi-ke ngiqhubeke nalo. Washo-ke uBanele ukuthi hhayi cha, mina kahle kahle angihlangene naleli bhizinisi leli lakho lokuthi ufuna ama-protection fees kubantu. Kodwa-ke meke waqala-ke waphatha igama lithi Dladla, hhayi-ke ngiyangena-ke shiqi phela, umndeni wami loya. Wathi angithi uthe wena ungene kuleli bhizinisi, manje wathi ngithe umeke wathinta abantu bakaDladla ngiyangena. Ha guys, umane washo uNtanzi ukuthi heyi, ngiyakondla wena, ngiyakuphakela, kodwa ubhizi manje, uzoluma isandla esikufidayo. Useyasho-ke uBanele ukuthi lalela, ngiyindoda mina, ngiyindoda ngiphelele mina, ngeke ngize ngilambe. Wathi unyoko wena ukulahlile waqoqa yimina, ufuna nami ngikulahle uyophenduka iphara lapho. Wathi ngeke ngize ngiphenduke iphara, mina ngizoyithola indlela yokuphila. Ubaba wami wazala indoda ngoba ubaba wami naye wayeyindoda, ngeke mina ngihlalela ngincengane nawe. Wathi waqede wahamba. Yo guys, washo ukuthi mina ngikhothamele enye indoda. Eyi Ntanzi womamathe emlonyweni, ibona kahle ukuthi yabona la, le ngane le ngisho noma thiwa uyayifesela manje uthi isibhakela, izomphindisela. Guys, pheli-ke lapho hambile-ke futhi uBanele wayokhuluma noZama. Hhayi, uZama washo ukuthi hayibo phela ibhizinisi phela leli baba. Wathi ibhizinisi lokuthi nihlukumeze abantu, wathi noma thiwa hlukumeza abantu kodwa kusala ibhizinisi. Wathi yabona mina Zama, ayikho into angayenza uNtanzi ukungifosa ukuthi ngivume le nto eniyenzayo le ekhaya. Yangithi ngithini wena? Wathi futhi yabona yonke le nto nje iyangicasula,thi ngihambe la. Hayibo guys, uthe methi uthi uyaphuma ngomnyango wamane wathi nje uZama, hayibo Sanele, hhayi waqhubeka uNjinji wahamba. Wathi hayibo Sanele, wamane uthi yo Sanele,
engathiwa inhlamvu yesibhamu. Sanele wathi kwenzenjani, wathi ingane, oh malo. Hayi bo guys zami, uSanele wasibotobotoza isisu. Hey, kubonakala nje ukuthi uyapretenda usisi. Sekusuka lapho sebehleli ndawonye wathi hayi sengingcono manje. Ngiyacela nje bandla ukuthi ungaphinde uhambe ungangishiyi. Wathi hayi ngithembisile ukuthi ngeke ngize ngishiye, khulileka ngeke ngikushiye. Unjani uBoy? Wathi hayi uyaphila. Wathi siye kadokotela siyobheka ukuthi uphila ngempela. Wathi asiyi kadokotela. Umama Faith uzongenzela i-concoction yakhe, ngizoba right, ngizophuza yona. Vele kwashiwo ukuthi uma ukhulelwe uba ney'nhlungu nje ey'qhamukayo kodwa ezingekho serious. Guys, uZama waqede wathi uSanele akamasaji isisu sakhe. Wasimasaji isisu. Kubonakala nje ukuthi ugirl hayi ngoba nakhe egula uzama ukumbamba uSanele ukuthi angamshiyi, angahambi lapha kontanzi. Guys, kodwa-ke lolu thando labo selulenga ngentambo kakotini. Kancane asiyavela manje ama-cracks guys, and okubuhlungu ukuthi awaveliswa ukuthi abathandani, aveliswa ukuthi ugirl umndeni wakhe unomshikashika ongekho clean. Akupheli-ke lapho. Shuthi-ke uMbali namhlanje uphinde futhi wavuka ekuseni benonina bahamba baya lapha emgaqweni beyodayisa phela ukudla. Kodwa-ke uMbali ubeloke enamathemba ukuthi uzofika uSanele. Lutho uSanele ukufika. Ebezofika kanjani-ke guys, ebhizi phela uZama embambe shiqi. Utheme ebona ukuthi isikhathi siyahamba ugirl. Waqala wabuka iy'ntaba-ke manje. Wajula-ke manje. Waze wabuza unina ukuthi hayi bo, Mbali, kwenzenjani namhlanje? Wathi hayi akukhulu lutho ma. Kodwa kubonakala nje ukuthi kunalo muntu lo amkhumbulayo kodwa angafuni ukuphimisa ngomlomo ukuthi uyamkhumbula. Hayi bo, ugirl akugcinanga lapho. Umane waphaka isikhafutini, wamane wahamba waya le emagcekeni akontanzi. Wangena shiqe khona. Wacela uMama Faith ukuthi abize nje uSanele aphumele ngaphandle. Uphumelile-ke ngaphandle kuSanele. Wathi hayi bo, ubekwa yini lana amadladla? Wathi hayi ngithe angikulethele nakho ukudla. Uma ungithumile uthi angikulethele, sikubonge nje. Qamba amanga, kusiyena uma wakho uthi akelethele lokho kudla. Lokhu kudla kulethwa uyena, kodwa-ke sizothini? Mhlawumbe yona ndlela ebikade izobukeka kangcono bengekubukeki kahle mekuthiwa kuphuma kuMbali. Guys, ukudle engathi akakaze adle kulokusile ukudla guys uSanele. Uze washo ukuthi hawe mabe ngilambe. Manje ngayibuza ukuthi kanti uZama ubhizi ugquma ingane yabantu lapha. Uloke ethi ayimasaji isisu kanti akayiniki nokudla. Hayi bo, hlazo. UZama-ke bekade lunguza ngewindi ebona uMbali ehleli laphaya nesoka lakhe, ubaby daddy wakhe. Ngambona guys ukuthi ushukela uyakhuphuka, ngampela kushukela. Kodwa-ke akavaze ethathe action. Angazi noma usamplanela yini ugirl ukumbilisela amanzi mhlawumbe ashisayo lapha ekhishini aphume semchela ngawo, asazi. Siyobona-ke ngosuku olulandelayo ukuthi iyozala nkomono. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eyithonga ngomhla ka 14